uyazi isikhathi sabantu sisiza abantu ukuthi bayilike kuJesu basindise manje sabayekele ekutheni bathathe decision to believe God. Uthi mangabe uNkulunkulu qobo lwakhe bekhona uPetru lapha entabeni. Uthi no. Ngesikhathi kuncibini kaMose kuncibini kaElija. Uthi no, uyindodana yakhe. Entosile ngayo. Isizweni. Jesus. Yini athi isizweni? It's because ziningi izinto ezishasa kufuna ukuzizwiwa. Bangekana nabantu njengoba sophuma abazofika bazovakashela ekhaya bafubezwe. And now what you are learning that is all nonsense. It's not in the word. Because yonke into inalela ukuthi ubekwe itest ezwini. Zonke izinto azenze test asifake empilweni ziyotestwa. Ngizokhuluma ukuthi they will be tested by fire. Our fire is the word. You can't speak here. I guess you check ezwini ukuthi ini phezwini. Yeah. Sifuna abantu abazoba violent in believing God. Yeah. Abantu abakasazi ukuthi we indeed believe God. Ngalekhathi ifika izinto zizosisheka. But sibe sithi uNkulunkulu uzomkhulula. Yeah. Kuso lesifo. Ngilindwa uNkulunkulu utamkhulule na. Bethi bephela bebale ukuthi ngiyama because my God is going to deliver. Yeah. uNkulunkulu kwazi ukushintsha lenkani yasemhlabeni athi banenkani na. Just believe me. I am taking your weight. Mama show na boss, I am still standing. I will move. Mase show. Amen. Womuzu Israel uzokutshela. Bekele ifu, akandawo ukujayela kangakanani. Kuthiwa manje awunikani manje uma yonke into yakho. Sike siwalisho ukuthi insika yomnikisamile. Sakusimelele manje. Imelele manje. Akabuza uNkulunkulu ukuthi imelele insika. Just wait. For your time. Oh, Jesus. Yayinafika ngihambe insika. Kuthiwa wayebawela ebusuku ngensika umlilo. Obeshumela la sikuthena lensika umlilo ephinde ekufudumala. Wena uzofuna ukuhamba insika umlilo inile, uzoba neproblem phambili. Oh, God. Because ngoba inile nje. Azimili into zakho. Njengoba ukuthi into zakho samtshela nje nini into zakho kulinsika yini samini. That is why kuyo yonke into makhuluma ngeyithelo kamoya. Elithesingisi fruit of the spirit. Yeah. Kunento ebizwa patience in waiting. Usuhambe wabalisa bonke abantu kusamenje insika bakithi. Thina kanti besamenje insika. Kahle uyakhona kunjitsika isami. Into umfundisi wasaba kangazi into zangaphambili insika. Amama umfundisi kumeni sifela ngisho yena nilethe bekhaya insika. Akusizi yini? Awesithandela lonke sowena kanjalo lonke ekhaya insika esifikiseni. Insika futhi ezosikhipela phesheya. Yes. Amen. Ongoweqiniso lempela kumele ngaba yithi believer stress. Ongoweqiniso lempela kumele ngaba yithi believer lapho esibhedlela ngento ye-stress. Stress awuthi uzodlala. Usa-stress awuthi uzodlala. Mara sikhula nawe la uJesu wami
uyaphila oh ngiyobesa bantombi usho kuleluvalo yabona ngisho ngakho kuleluvalo ngivela umhlawumbe usiyakhala lapha lengingqondo uzokhala inyembezi Ithekini anginasizathu engasichazela umuntu sokubelieving abulima bami kuyovela lapho. Hawu asinika isizathu. Hamba nje. Kusiyahamba ngokukholwa ngoba siyalizwa izwi lakhe uyasonda usigcina ubalusi siya just believe him. Yeah. Believe God. If you have wilderness, believe God. Believe God. Go and again wish my year. Benale says the lagas get machine. A car. To have a figure stand and a she's that. Una con to make him a ignorant to the man. And there's no putting a vela man. Say that. Washington. No matter how she will be done. Utunkulunkulu kodwa mzobalonda. Ngithi wathi wayiqalaza wabona isihlahla. Kanti kulesi sihlahla kunento abayidingayo amanzi. Sidalelwe ukwamukela lokhu uNkulunkulu asenzele khona. And konke uNkulunkulu asenzele khona wakubeka in packages.